Hlanganisa Luciano mfana wami. Imnandi insimbi yasho mfana inokhalo. Yazi ithi nkonko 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 phansi emampondweni nqonqoza. Ithi sefikile usipoti Yasishakala ingoma mina ungathi ngidane izitha zami zonke vele ngizichaze azisho zonke zithi dlala ndidane awudlala dlala ndidane awadlala usipoti ngathi ndidane wadlala usipoti ngathi ndidane. Wangena vele umaqhume esidulwini okwekho yangena inyama yenja maqedi bemnandi okudlula unongena sebembiza umakheni umkhandi wekusasa lensizwa zonke. Hawu hayibo, angisazi-ke manje naba sebengibiza ngokhiya wazo zonke injini ezidumayo. Bathi bawuzwile umntalabo noma imuphi nje ofuna udumo uvele abize igama lami bese duma izwe lonke. Ngithi mina dlala C14, mzukulu wekhehle elinamandla. Ngithi dlala C14, nkosi yabo bonke abaculi boshuni. Kulela kuwe, Nonda. Ngithe ngizwe nale phansi emampondweni emzimkhulu kuthiwa sekunebhungwane elithize seliduma isigodi sonke ngakubo ngenxa yokubiza inkosi engomeni zakhe-ke ezingathishuwa. Ngingene mina lapho ngithi abahloniphi nje labafana. Ngiyakukhuza njalo wempandlalo, uzoba nenkinga mfana wami. Ibeke kahle le ndaba ungathi asisazwani ngoba ulala ukhona nje kungenxa yami. Angithi uzohlehla-ke manje mnandi ebholile ngingene ezikhulu phela manje mfana ezibahlehlisa ngesandla sesinxele. Ubuka mzukulu kajomba amazolo umemezile ebambekile phansi esidakeni zobumnyama wamemeza igama lomtakuli inkosi yabo wathi C4D kwavela ukukhanya. Sikhuluma nje udumizwe lonke. Wangithuka-ke khulebuza ungithukela ukuthi angifikanga emcimbini engangimenywe kuwo. Ngithi lalela-ke nkonkoni yasechesterville, angilambi mina mfana wami, ave ngisuthi angihambe nje ngihangaza njengawe emcimbini yabantu okwencanga. Yazi ithi ngingabambula ingabusazeke awuthi ngidlule imamatheka yodwa intokazi yasebathenjini. Umzukulu konke kumhambela kahle, umbukiso wamatshitshi namajongosi. Mangisaphila nje kulo mhlaba soze nikuthole ukuphumula bafana bami. Ngiguqe khona le phansi entabeni yasendweni nomkhonto entelezini. Ngiguqe lana nje ile yaqhamuka khona yangikhotha yanginikeza inhlanhla yathi sihloniphe njalo isandla sikamkhulu wegamba umsuthu. Ngabe sengageqisa ikhanda ngathi nondaba gagashe. Hawu yeyi, cishe ngakhona. Anoke nisho nje bafana bami nani ngamazwi amnandi nje nithi awudlala dlala ndidane wadlala usipoti ngathi ndidalo awudlala dlala ndidano mangidlala ingoma mina ungathi ndidalo. Awuzobezwa kohoshozini hayi eyishi ndidala. RIP mfowethu.